oluqeqeshayo. Ngibulele isimilo wasifakayo nothando wamkhulisa ngalo. Undomelezile njengomntana osakhulayo. Ngicela ungatyhabi soze ndiluthathe uthando lwakho. You're my number one, you're my hero. Uyilovuka khonto endikrokrayo. Iphupha lami kukwakhela indlu yephupha lakho. Ukuthengele la moto soloko uphupha ngayo. Ngiyathembisa abazukulwana bakho bazofana nawe. Enkosi mfenekazi ukuphezulu ubhatso. Yeah. Kudala ngifuna ukuyihamba le ndlela mama, kudala ngifuna uba lapha namhlanje mama. Cela ungithandazele mama yazi, kudala ngedolo uthandaze Thixo andipha amandla. Kudala ngifuna uba lapha nkulunkulu, thembele kuwe mdali ngoku. Cela ungithandazele mama, ngikwazi ngiqhubeke nempilo, ngijonge phambili. Kudala ngihamba nendlela, ngikwazi ngibeke apha ngibeke iqhawe, zohlezi ngikuthanda mama. Noba sekunjani yazi abanye abantu kudala behlukanisa uthando lwethu mama. Yazi ukuthi ukhona phakathi kwethu, noba sekunzima kangakanani siyasilungisa izinto zethu.